Bafowethu enhla nasezantsi esizweni sabeNguni mina ngokadla betithiza siqithi sentombi sabiza sibizisha umlenkumo nenkomodo nebhudu netshalo sivathe kolena amashinga avakashele ngalo kwentaba ngizalwa ngipha idlelo njengaliphoko usibugadeni yazedlule inkani sizoshona ngalo kweqhuma khala amakhanda amadoda umpukane zangena kube zalandelana khona eJehova kunomholobelana siqanda fishane kwandawo lomthakathi ulusibagojela ligojela ludla amakhanda amadoda unabuthusi ngekhanda ehla umzi wanqumalo umthentelo hlabsamila ngumzukulu kaMshabalo Maniki ubhelenjana bhengethi maxhumbe echicansi inhlanda sendla ngendlu yakho banana mathunta ibheke esazini umutshese uqincaza uphindelela intombi zawela zawela inhlamvu zemshanga zashaba semuva naye umshaba ezalwa ubaba ukhulukhulu wami umsipha lo njani unxiba besithangene ube seJehova ngokuthi sindaba umkhonto kaUsindatsha amjengandle unqakanqakaze umkhonto kwahlophe ekhulu chala ngithi bafowethu angiphendule inkulumo kaGwazela umcineka uGwazela ke insizwa esencane engendala kodwa ke kuyangimangaza ukuthi uGwazela athi ngidukisa isizwe kuyihlazo ke okushiwo uGwazela mhlawumbe kodwa ngelinye ilanga uyoza nje azokuxolisa phambi kwabantu asho ukuthi uyena obedukisa isizwe njengoba ethi mina ngidukisa isizwe bengicabanga ukuthi mhlawumbe uGwazela ubengaqala kumina abuze ngimtshela angathathi nje ngokuthi ugadla into engeyilutho ngoba kujwayelekile ukuthi abantu bakithi abamnyama bazi ukuthi uma benezinto noma uNkulunkulu ebaphe amandla ukuthi babe nezinto bese becabanga ukuthi thina esingenalutho asazi lutho noma siyinto engeyilutho kumbi ke lokho kodwa ke ngithi angibuye ngoba ngiyazi mina ukuthi angidukisi isizwe awukwazi ukuba umnumzane emzini kayihlo awukwazi ukuthi ungathi ungavela uganwe nje uneminyaka u19 uganwe bese uphenduka uba umnumzane isigaba nje sobunumzane uqala ube indoda isigaba somnumzane asiphoqi uma ungazange ube nayo inhlanhla yokuganisa nenhlanhla yokuganiselwa nenhlanhla yokuzala abantwana akuphoqi ukuthi ube umnumzane kodwa umnumzane umuntu organisile organiselwe ibambe la buka leya nyama edliwa amadoda endlini isikhati uyibuke leya nyama ukuthi incane kangakanani ayikwazi ukwenela abantu nje abawu30 nje sebebaningi kakhulu kuleya nyama isizathu sokuthi obaba mkhulu kuye inyama encane kangaka endlini ngoba babazi ukuthi abanumzane ababaningi abantu abaningi amadoda ahlala esibayeni adla inhloko nomkhono iyona nyama eningi kuze kuthi ngisho ake ngifanekise ngami nje kuba mina ngiganwe kwamhlongo ke noma ngabe angafika esigabeni sokuba umnumzane uma kuhlatshwe kwamhlongo bazongithatha bengifaka endlini kodwa endlini ngeke ngifike ngidle inyama yabanumzane ngizosikela inyama esibayeni kodwa ilethwe ngoqoko endlini uba ngiyahlonishwa ngumkhwenyana ngeke ngidle esibayeni angiyiphinde lento singaya kushiyo kuziphi ingwevu umuntu onelungelo lokuba umnumzane engaganisile ilo muntu ongena esihlalweni sobukhosi ngoba khona amakhosi asuke evese engamele yonke imizi usho ukuthi umuntu uma engena esihlalweni sobukhosi uyayijomba igaba eziningi ayomiswa lapha ngoba uhleli njengegama lokuthi naye uhlonishwa kangaka njengoba uhlonishwa isihlalo akuhlonishwa lo nkosi esuke ikhona esihlalweni uhlonishwa isihlalo ngoba ubukhosi isihlalo akuyena lo muntu ingakho ebukhosini ngisho ngabe kuthiwa inkosi iphuza kangakanani isidakwa kangakanani kodwa isikhundla saso ubukhosi ngeke niyisuse kusona nisusela ukuthi isidakwa ilento yobunomzane ayiphoqi into ephoqayo
eyokuba indoda, ngoba uma ungaganiwe uyohlezi ubizwa ngomfana. Kodwa uma ungena esigabeni sobudoda ningayikhohlisi bafana bakithi, uma usuganiwe nje uzohamba uye esibayeni. Uma ugejwa inyaka yakho ikhomba ukuthi hamba uyohola impesheni, ungaganisile ungaganiselwe, uzohamba uyohlala nabanomzana, kodwa awuyena umnomzana. Kudatshubela ukuthi usukhulile ngokwanele, awukwazi ukuyoncofana nezingane lapha nesibayeni, kufuneka uyohlala nabanomzana. Kodwa abanomzana endlini bofike bekutshela ukuthi wena awuyena umnomzana, plus akuphoqi ukuba umnomzana. Ngakho ke bafowethu, asibambeni nje la. Manithi mina ngidukisa abantu, ku-wrong lokho, angibadukisi mina abantu. Sibali wami Gwazela, angibadukisi mina abantu. Awukafiki wena esigabeni sokuba umnomzana. Kwamina ngakabikho esigabeni sokuba umnomzana ngoba angiganisile, angiganisele. Uma sekugane ezami ingane noma kwaganwa ezami ingane, sengiyongena esigabeni sokuba umnomzana. Uma zingaganwa ngise ngibe mdala ngiyohola impesheni, ngiyodatshukelwa amadoda angibize ngihambe ngiyohlala nawe endlini. Asikufunde nje lokuthi akuphoqi ukuba umnomzane bafowethu, ningenze ngathi into ephoqwayo, ningaze niphatheke kabe ukuthi awusengiganiwe bengazi ukuthi ngiyodla endlini kanti angabe yena umnomzane. Akuphoqi ukuba umnomzane, ubumnomzane uyabenzelwa, awuzenzeli wena. Umnomzane emzini wengane yakho. Injalo nje indaba.